ngicela ningamlandeli, ngiyanicela no-host olana, ngiyanicela nje. Ngicela ningam-entertain, ngiyanicela. Ngiyanicela nje ukuthi akayihlalele yedwa lana, noma ehlalele nomyeza, noma ehlalele nabangani bakhe afuna ukuhlala nabo. Nina nje eniyi-MK nomkhonto wesizwe. Musani udifenda into engekho vele. Anodifenda into eqonde ngqo. Ningadifendi noma yini. Ningadifendi amaklawuni. Ningadifendi abantu abangazi ukuthi benzani. Musani ukuthi izini-entertain. Hambani ingenele kwabanye life. Ikhulume ngokwakho iqembu. Ikhulume ngento yaphambili. Lona nje olana musane kuyikhathaza. Nimemeza ngane zami. Nixake ngento engeke izenzeke. Yabona la ifakhe nje bewuvulile ubhuti lo. Ngeke wenze lutho. Kunamaqhuda awuthu kune-faction ke laphana kwi-MK Youth League izovela this weekend. Asikutshele ngomcimbi oqala osemlazi Ward 90 Ward 83 kwa-M section eMlazi eThekwini region. Lo mcimbi lo we-Youth League, i-Youth League le kaBaba uZuma. Kune-Youth League kaNcamala, kunama-faction awu-2. Kune-MK Youth League kaZuma, kune-Youth League kaDuduzile. Okay, kune-Youth League kaBaba, kune-Youth League kaNdodakazi. Uzobona ukuhamba kwesikhathi, nayi lento engisho breakdown uma ungiboni kahle. Elembeni Endwedwe Ward 15 kwaSeme Wedding Hall umgwaqo P100 main road Endwedwe. Kuzobe kuno Andile Mngxitama, kuzobe kunomnqobi Msezana, kuzobe kunomthobisi Dlamini uNational Convener we-Student Movement TMK. Siyakhala kule weekend khona i-faction yakhona kwi-MK Youth League esisho ukuthi ke mina futhi angidisclaim ukuthi kwi-MK mina ngumlandeli ame follower ngoba ibranch anginayo, so angikwazi kuba ilunga ibranch ingekho. So lama fomu sasogcwalisa eqaleni kwako wamafomu kwenza uthando njengamanje sifuna ibranch ukuze siba umuntu unephutha iphi ibranch yakho. Awuma ungana branch nje, you are just a follower. Udinga utshelwa yimina. You are just a follower like me. If you voted for MK, you are a voter like me. If you are holding a position in MK, you are holding a fake position because you are not elected. You are just a follower like me. All we are followers. Laba baseykhundleni abangani abantu abathi abathiwa ama-interim bakhethwa obhululu babo abakhethwa ngabantu. The true leaders azoqhuma mase kuthiwa khona ama-branch bafana. Ila qhubekani nidla imali lapha enifakiwe. Kodwa ama-leaders angempela ayovela uma sekuthiwa zihambe zizohlangana amabranchini akumobilize abantu umuntu angafika nabantu bakhe. Yabona ke lapho bathela azibuyele emasebeni youth mobilization program. Siyabonda kwamakhombana le lokhombana ngemini kodwa into esithemba kakhulu angene silingana amabranch siyokhuluma nabantu kudecide abantu yini ngabafuna abantu yini ngafuna sibe lezi njengabantu. Hey hambe kwi-page le-Youth League babhala i-status esigcina izolo sibhala ukuthi i-Youth League kababa. I-Youth League kababa, i-Youth League awu-2. Hamba uyo-check manje i-page, ukhona i-Youth League la i-live, ukhona ku-live. Hamba ucheck i-page layo, babhale ukuthi i-Youth League kababa. Why ufaka mina isiqathana nazo? Bayibika kanjani? Chief, yonke umkhonto wonke kababa. Umkhonto wonke kababa. So umuntu abona kube kuthiwa uthi kubhala ukuthi i-Youth League kaDuduzile, ngabe ngiyakuzwa. Yabona le, but uthi kubhala ukuthi i-Youth League kababa. Yonke umkhonto nje kababa. Women's League, Youth League, Labour Desk, and all the regions, provinces and national. Ekaba, mkondo kababa comrade. Yabo. And two comrades manje address nale. Nale comrades sokulo push and ama conference. Comrades. Ka ANC sinasamba ama conferences asixakile comrades. Because awareness does ama conference. In fact, as an divide organization, as a no ungena kwi-power bengafanele ungena kwi-power. So please yeke khona nalo preacher into ama-conferences sizowalinda ama-conferences umsholozi masese ama-conferences asiyekona because lo mkhondo i-ID kamsholozi and usulandela ngoba sihlonipha i-ID yakhe i-wisdom yakhe. So we'll wait for umsholozi athi na ama-conference yabona le and please stop preaching lento comrades uyasilimaza uyawulimaza umkhonto kakhulu mfethu inyiwe le nto kwayizobulala umbutho. No, Commander. Breakdown. Commander breakdown, bafethu. Commander breakdown, sanibona bafethu. Bengicela mhlambe siuvale live siyophuza amanzi sophinde sibuye futhi.
Akucela breakdown hayi ukuthi mhlawumbe ngishayela umphetho noma angilutho emkontweni ngomunye nje abafana nawe. But bengicela siwuvale live sehliseni umoya because manje sisesidangalaleni bafethu. Inkinga sinazo ayike umuzo ongenaphela. But manje mangabe sesiwaveza esidangalaleni sizoba nenkinga. Ngiyanicela sicela siwuvale live sizobuya futhi uze namanzi. Ngicela ukungena before nivale. Ngicela wehlisa umoya nawe Dragon King. Anginawo umoya ophezulu. Yes, please ngicela nje. Ukungena nivale ngiye meetingini manje. Yebo ngene ufakile. Ngiyakhuluma. Yebo khuluma. Ngiyacela mina weingane zami, weingane angikhulumi na no host. Ngikhuluma nabo bonke laba abangenile kusuka ekseni. Obabukhoma kobani bani kuze kube imanje nisangena nisafuna nokuvala niphuza amanzi. Ngicela ningamlandeli, ngiyanicela. No host olana, ngiyanicela nje. Ngicela ngingam-entertain, ngiyanicela. Ngiyanicela nje ukuthi akayihlalele yedwa lana noma ehlalele nomyeza noma ehlalele nabangani bakhe afuna ukuhlala nabo. Nina nje eniyi-MK nomkhonto wesizwe. Musana udefenda into engekho vele. Anodefenda into eqonde ngqo. Ningadefendi noma yini. Ningadefendi amaclown. Ningadefendi abantu abangazi ukuthi benzani. Musana ukuthi izini entertain. Hambani ingenele kwabanye life. Ikhulume ngokwakhe iqembu. Ikhulume ngento yaphambili. Lona nje olana musana kuyikhathaza. Nimemeza ngane zami. Nixake ngento engeke izenzeke. Yabona life yakhe nje bewuvulile ubhudlo. Ngeke wenze lutho. Ngeke uhlukanise umkhonto, ngeke uhlakaze umkhonto. Abantu abakumkhonto bazingenele ngothando, naye uzingenele ngothando, uzoziphumela ngothando futhi lakhe ayibelele ku-ANC. Ngakho-ke ingane zami, miyekeni, musani lokhu ni-entertainer, niphikisana naye, noma ngaletha yiphi information athanda ukuyiletha la, akayilethe eyedwa, ayikhulume yedwa, ayikhulume nomyeza bodwa, nabanye athanda ukubamema mhlawumbe abe-ANC. Nina nje niwumkhonto ngiyanicela ingane zami. Musani ukuthi nize niyikrekhisa amakhanda, nize nikhulume nize nome. Ziningi izinto ezibalulekile efana niyikhulume zokwakha umkhonto. Yonke lento ayikhulumayo eyama-branch, eyane, nalengane le akangayisebenzisi. Ngcokuthi uyibize yezala lengane kaKhanyile izoyikhulumela yona. Manje yena okhulumayo. Yonke lento ufaka ingane la yikho kwalana lengane. Uyena oyikhulumisayo. So musani ukuze niphendule yonke lento ayikhuluma ngiyanicela. Musani nje uku-entertaina yonke lento. Muyeke nabe uhlanye yedwa. Adile nayo yena yedwa. Nina phumani kwabanye life abakhuluma ngomkhonto hayi yena. Ngoba yena akazi ukuthi umeleni, akazi ukuthi ufuna ukuthini, akazi mafuna kama noma afuna kahlale. Whatever injongo zakhe, whatever ayikona noma ayithunyiwe noma abathunyiwe, nina phumani kuyena abantu abami. Nifocuse kumkhonto. Le nifocuse kuyona manje akuyona umkhonto, akuyona yomkhonto le niphendula la, akuyona yomkhonto abantu abami. Phumani kula kuyena. Phumani nje ngazi ubani, phumani kindalo bhodi, phumani. Phumani nje ngani zami ngiyanicela, phumani. Akuba akuyona yomkhonto le, eyakhe. Nenhloso zakhe. Manje kubuhlungu usebenzisa negama lalengane akaKhanyile. Le strategy ishayo ezamelayo nayo. Ngaze akaphume kule ngane. Otherwise akayibiza ayilethela ayikhulumise nayo, ikhulume njengaye nayo ukuthi izozibotha ifana nobani. Nina phumani nina. Mzani ukuthi nize nizehlisa isithunzi njengaye. Phumani. Phumani. Esifela amacala ukuthi akayanga eParliament. Ukuthi bekumele sithathe yena somfake eParliament. Khuluma nawe baba indima inikiwe baba abantu ababhodla umlilo babhodla baba. Phumani ngane zami, phumani. Uyila uyanga eParliament umthwesa amacala. Phumani yazi umuntu animazi nilo baba ukuthi umuntu bevela amyeke ambuke sekohlanye. Muyekeni ubhodi abe nje. Nibukele njengele kulife awuvule akhulume azaqeda abamjoyina omyeza bamjoyina nina nje ningayingeni nokuyingena. Focusani kumkhonto ngiyanicela. Futhi ngenhlanhla ngiyakwazi ukuthi
ngingamvala ukuthi angangeni nje lapha kaDunusa. Lokho ngingakwenza even now or tomorrow. Ngingakwenza lokho kuba ukuthi bamvala lapha egethini angangeni nhlobo and ngizokwenza. Ngizokwenza. Angaze ngaya. Ngizokwenza. Ngizofika ngithina zobakho impela. Phuma nje Mkhotembela ku-ANC yakho le. Phume ke-ANC. Nila ingane ephumani kuyena. Ngiyamazi besinayo i-ANC. Phumani weyingane, phumani lonke nomkhondo. Phumani ke lokhu limnikeza ama-followers. Phumani lokhu limnikeza ama-followers. Phumani kuyena, phumani. Waphila Nzimasa. Hamba kahle bafu. Oh, khona sir yebo baba. Yeah, right.